Ngiyanibingelela babukeli be-Black Lives TV lona uphela kadini uPhoso Mthembu ihlelo izinkinga zomndeni. Bahlali ekhaya ney'nkinga zakhona. Sonke sihamba nje siney'nkinga zethu emakhaya. Namhlanje nginodadewethu nayo onenkinga. Ayi kodwa yazi senginodadewethu abaningi yazi ngihalela nje uGayi kuze akafike naye. Ngathi uGayi banazo inkinga. Sawubona dadewethu ngiyakwamukela ku-Black Lives TV lo uphela Mthembu. Yebo sawubona uphumlile kuneni igama Phumlile kuneni Timande. hawu Ubambo lunya. Manje hayi kodwa akasengithuli. Namhlanje mama uzivakashele ngani la eBlack Lives TV singakusiza ngani? yo hey angaqalaphi kodwa engingakusho ukuthi sinenkinga lapha ekhaya selokhu washona ubaba washona esiyalile ebayelile nobhuti bami ukuthi uma ngabe esebethatha abafazi bathatha umuntu ongenayo ingane ngoba leyo nto leyo iyayidala inkinga. Nami angiyala kanje ngomuntu esifazane ukuthi nina ukuze makuthiwa ngiyashada ingane ngingayishiya ekhaya yabo lonto leyo ngishade nomuntu okuba umnyeni wami ngizalela umuntu okuba umnyeni wami. Yes. So manje ubhuti wami ke ukwenzile ke washada umuntu onengane and le ngane le cishe ibengangami ubhuti wami omdala cishe ibengangami nje lengane. Inkinga sibhekene nayo ke lapha ekhaya ke okay ubhuti ke samkhuza ke before amthatha unkosikazi ke kodwa ke ngesimo sokuthi uyamthanda phela into esasingayenza wamthatha ngenkani memthathile thina sesamukela ukuthi okay usemthathile phela uyamthanda kumele abe happy. Samamukela ke nengane ke sayamukela ke ngoba ubhuti wayetheni na uyayithenga ingane ukuthi kube eyakhe njengoba ethatha uma wakhe yes njengoba ethatha uma wayo. Samtshela ukuthi ngase kube nobungozi ngokwenza lokho kodwa yena ke ngoba phela wayenothando wangasilalela ke wakwenza lokho. Inkinga sibhekene nayo ke manje lengane le bese samkelile kodwa manje indlela esiyenza ngayenza kakhulu isiyenza ukuthi igcine akusekho ukuthula ekhaya. Mawuthi yenza kakhulu yenza mntambo. Ingangami iyehla yenyuka okay siyakubona kwehle yenyuka ke ayenzi lutho iyavuka nje iyazi ukuthi iyadla ngakuphela ayiclean ayenzi lutho Awukhulumeli ukudla cha ayiclean ayipheki kodwa yazi usimele iphake imopho nje ayazi uyena ubhuti nami ke ngibuye ngibamba amadofo nami ngiyakuthenga. Okay. Kulungile ke lokwakunankinga ke igqoke impahla zami intshontsho ihambe ibolekise ngengubo zami. Okay ngikwamukele ke lokho ke okukhulu nako konke ke esikwenzile isivele yajola nobhuti omncane. Hayibo. Uyacabanga? Hayibo. Lento le eyayibalekelwa ubaba ke ukuthi nina ngathathwa umuntu osenengane and okuwese lengane le intombazane yavele yazojola khona la ekhaya ke njoba naye isiheya la ekhaya. Hayibo manje uthini umama wayo mabethola ngodaba yahlala uyayiphikela uma wayo ukuthi iyajola nobhuti kodwa kuyenzeka yes nobhuti futhi uyakuvuma lo bhuti omncane uyakuvuma ukuthi yebo bayathandana. Hayibo isiyabandlulula uma wayo nje uyayikhulumela nje akalibona iphutha enganeni akusekho ukuthula ekhaya. Umntase anayo yini beef nina nomama mhlawumbe ukuthi abhenane lutho Nkosi yami asinayo isiqale manje ngoba yenziwe ingane masimtshela ingane into ezenzayo futhi nawe uyabona kodwa futhi ayikho into ayenzayo so akusekho mnandi ukuzwana akusekho. Okay. Manje mawucabanga yini into esingakhona ke thina ukungenelela ngayo ubani efanele sikhulume naye kufanele sikhulume nobhuti ahambise lengane kufanele sikhulume nengane kufanele sikhulume nomama wayo ubani noma ucabanga ukuthi mhlawumbe singakhona ukuthi sikhulume nayo lolu daba ungafikela endlebeni ezivundile. Mangicabanga ngoba phela ubhuti naye into engayenza uyamthanda umkakhe nathi asimelene nalokho ukuthi athanda umkakhe into eyinkinga ingane and ayilaleli angeke ngisho futhi ngikhuluma nayo ngoba ngisho uma waye ayimazi ukuthi uyini uyikhulumela nje naye uyayisaba ayazi umuntu kwabhuti omdala ayimhloniphi imtshela ukuthi wena uyena ubaba ongizali wena ngeke ngize ngawe so angeke khulumeke ke nengane. Angazi noma mhlambe ningakwazi ukuthi nisisize mhlambe nisizamele ukuthi nisikhulumele mhlambe noma wayo ukuthi at least ke kuze kube khona ukuthula mhlambe enena ingabuyela yini emuva mhlambe ivakashe ke phela ngoba noma wayo kasinqabile asiyizondi futhi kodwa ukuthi ke sidinga ukuthula okanye mhlambe ke ubhutiki ngoba phela naye uyabasaba nomkakhe uzwa ngabo at least mhlambe bathole noma umuzi wabo ke ongcono. Yeah bengifuna ukubuza lokho mntama ukuthi na uma ngabe ubhuti engathi ke ayikulungile ngithi nisona nilwa nomkami nani nenjabulo yami nengane yami ngcono kube yimini engihambayo uthe ekhaya ubhuti uyi sole provider bese kuba manje nizosala niba yini
Nizosala nimise kanjani mayelana namalokhunjana izimo zokudla yonke lento le? Hayi kuyaphileka Kuyaphileka. siyakwazi ukwenza Niyokwazi ngoba ukwenza engasasekho. nengane yamalume ikhona naye iyasebenza nomalume ya Hayi ngiyezwa sithando sami into efuna yenza nithona kufanele senze njani? Sikhulume nawo umakoti ukuthi nina engayithatha yini ingane ngoba sekubungozi ukuthi ingazoqoma la esekuyikuba elisha phela ngithi naye sithi-ke ekhaya isithi-ke Sayenza iphutha nayo iyafike igcine yona yabona isibandlululo. indoda uma ngabe siyikhuza ishele ukuthi akukhona kubo uyayizwa leyo nto leyo. Okay. Ningizimu Afrika nansi-ke ingane shuthi ubolokhunjana ubhuti wakho wagona usisi owayesenomntwana. Nongalona-ke icala kulesi sikhathi samanje ngoba phela Nkosi yami noma seseyama-reject siyadinga ukuthi ena sigane. Kodwa-ke ingathi sekunenkinga ngesimo sokuthi ugirl ufike wangayiphatha kahle kangangoba useze waqoma khona la ekhaya. Yena akasaboni sekusekhaya usebona indoda. Okay, ngesinge simblame ngoba phela naye lo wesilisa wamshela ugirl naye akavukanga waqoma nje washelwa lo okucaca ukuthi nani la ekhaya niyambandlulula ugirl abanye benu njengaye nje ubhuti wakho wayemshelelani njengane azi kahle ukuthi ena ngoba phela manje ngesiblame ingane yodwa. Ake siblame ingane ngoba yashelwa. Kulungile-ke kodwa futhi nami futhi angeke ngimblame umfana isono sabo sikemehlweni okoqala lokho Kanjani? kuthiwa phela isono somfana ihle ingane Ingane igqoka into ey'ngaka. okay manadala singaze siye far away. Sibuye la eduzane. Lo guy yena ubuka ingane ekabhuti wakhe ngehlo likavolovolo. Ngoba Ikona kuthi kubalulekile ukuthi sihloniphe thina abantu besifazane. Angisho ukuthi u-right, akekho right kodwa phela umfana uhlezi uzoshela. Ngisho umfana oshadile, indoda eshadile iyakwazi ukuthi ishele. Kuwena wena umuntu wesifazane, sengichaza kona ukuthi kukuthina abantu besifazane ukuyiphatha. Uyabona njengamanje babe nje soyifonela ingane inkinga yakho mina ngoba vele uze la endaweni yethu ufuna uphuma uyitholile. Soyifonela ingane nestaff kodwa manje nje sikhulume nje like woman to woman. Uyabona ukuthi njengamanje sicrucify umuntu oyedwa ekubeni lo muntu icala kalenzanga yedwa. Lo muntu usheliwe. Lo muntu kushelwe endlini. Ube mhlawumbe lengane lena yomfana noma yentombazane ngase understand ukuthi hayi iyona eshelile. Manje isheliwe ubhuti. Usho ukuthi uma ungashona umuntu oshadile wena ungamqoma ngesimo sokuthi kushelile. Lalela. Ingane uchazile. Ingangami. Ubaba omncane lo. Kufanele baba omncane. Kufanele lo bhuti wakho kumele baba omncane. Uyishela kanjani ingane kamfowabo eyathengwa? Ekuthengweni kwengane ngiyazi kuba neprocess yenziwayo. Ingane yabuyiswa yofakwa emadlozini and stuff. I think why khona and he is aware ukuthi kwenzeka into enjalo. Kungani yena amasiyayishela? Uyayibona ukuthi nalento lena ke inxa zombili. So ifonela ingane ngokuthi iya misbehave siyaqoma kodwa manje nangu naye umfowenu omncane unephutha. Angimvuni Yesu lenzile iphutha kodwa ukuyiphatha kuthina abantu besifazane. Ngeke umfana enze iphutha nami ngenze iphutha. Angisho ukuthi u-right, u-wrong Yesu ukuthi nayo shela ingane esekuthiwe eyakubo. Kodwa ukuthina abantu besifazane njengoba ngisho ukuthi ngisho indoda eshadile iyashela, ngisho umfundisi uyashela. Abafana Ufike baweak. mntama kodwa ke asikho lapho Ningizimu Afrika ke nani ningaba novolweni kule ndaba sesiyobona kuma comment ukuthi seniyothini kuma comment sizama usifonela ingane sizwe ukuthi awuyenzelani into embi kanjena sibuze ukuthi kwenzakalani ngizocela nje ngimvumeni sifonele bahlali ngizozama ukuthi ngifonele umama sengithe ingane Nkosi yami ngicela ukuthi sifonele umama simazise usikhona usithi simazise ukuthi lolu daba lolu seli-affecthe kanjani abanye abantu abasemaceleni ngoba mhlawumbe umama akazi nalokuthi ingane yakhe iyajola isijola noba omncane wayo yabo ngizocela ukuthi nasifonele umama simazise ngalolu daba. Hello mama unjani? Ngiyaphila. Uphela Mthembu lona from Black Life TV. Yebo mama nginosisi lana uMakunene. Usikoni wakho. Uze ngodaba lokulala lomntwana wakho. Lo wentombazane lo ogane naye lapha ekhaya wafika naye lapha ekhaya. Hawu hayibo
uthi ena ucela ukukhuluma ngendaba yokuthi ena into azenzayo akayithandi manje babona ukuthi kungcono ukuthi niphume naye ekhaya. Yena mesho ukuthi akagani ingane, akaganile ingane yena. Uzoshaya umthetho emzini. Hawu. Waphela mina ngafika ngizogana ukuthi ngangigane nengane yami yena akagani ingane waphela mdala vele. Yena ufuna ukuqophisana ney'ngane. Wesithi iy'nsolo zokuthi ena umntwana wakho ujola nabo omncane ubuke wazizwa yini? Amaqungeni lawo yabona manje ngisemsebenzini ngisetheksini manje nje naye uzongilethela iy'ndaba zokukhuluma. Hello? Lethi inkinga nyama ukuthi yini ufunani? Hello, hayi bengasakuzwa kahle sisi. Ngisetheksini vele kufanele ungangizwa. Yebo sisi. Manje Ngicela sibuye sikhulume cause vele lento ekhuluma la mina ngazi uzoqamba amanga nje lapha. hayibo. Okay, manje singaphinde sikhulume nini sisi? Angizange Ngabe sikhulume nini? angazi mhlawumbe uma ngithola isikhathi mina ngumuntu obhizi kabi. Angiboni nokuthi ngizosithola leso sikhathi. Okay mama. Okay, so Hayibo, nefoni yakho seyivalile. Hayi. Ningizimu Afrika usisi uyaphetha ukukhuluma ngalolu daba nje uthena usisi vele ingane yakhe izonda kuningi vele akwenzayo enganeni akahambe yogana wara yada. Sisi uzizwa unjani mase simfonelile usisi? Uyasibona isisombululo kule ndaba? Angisiboni ngoba phela ngithi uyaphika. Kunalokuthi umamelisa ngihambe ngogani. Eish. Bakwethu inhloso yethu lana khona ukuxabanisa imindeni. Inhloso yethu ukuthi imindeni sihlanganise nemindeni esixabene impela kuthelelwana amanzi. Kuthelelwana amanzi ngoba kweminye imizi kunzima ngempela. Siyathemba ukuthi sisi sizozama ukuthi simlokhu simfonela simthola asazi ukuthi kanjani. Kwabanye kuyalunga, kwabanye akulungi. Yabo kwabanye siyakhona ukuthi abanye befikela kuxoxo, kwabanye abafiki, kwabanye nje kuphetha kanjalo. Kodwa ke le ndaba sizozama siyilandelele ngoba manje yabona nje mina isingithinte nje ey'ndaweni ey'ningi ngoba sengibona nje iy'ngxenye ney'ngxenye lapha nalapha le ndawo. Sengibona sengathi idinga iy'nhlangothi ey'ningi, abantu abaningi abadingeka kulolu daba ngoba akuyedwa we can never ever crucify umuntu oyedwa ngezono zabanye abantu ngoba akekho yedwa lo muntu lo. Akekho yedwa lo mntwana kuyo yonke le nto le. Kodwa-ke phela-ke inkinga wena oze nenkinga yena akazange uzosho ukuthi unenkinga. Mina ngizozama ukuthi ngisize wena onenkinga kodwa ngikusize futhi nawe ngiphinde ngikubonise ngikuvula amehlo ukuthi uma ungayibona ngayesolela elinye yabo. Ngoba phela fethu kufanele sibe sidodisane maseyabantu. Yabo. Mase besidodisane ukuthi hayi kahle njalo lento singayiboni ngalisela ukuthi mhlawumbe uma ungayibheka ngalisela ukuthi angisho ukuthi umntwana oright uthi aqoma bomncane wakhe. Kodwa manje baba omncane yena-ke okuyena noma approachile ubekwaphi kule ndaba. Sizozama ukuthi lolu daba sizozama ukuthi lilandelele udaba nje engilizwa kahle ngathi lisemzweni yami. Ngiyafisa nje ukuthi nje ngilandelele. Ngoba ukuthi makukuthi abahambi at least phela akalekelele njengomuntu wesifazane. Angahambi njengendoda ukuthi yena uyadla kuphela akenzi lutho. At least ngcono siyakhulumeka naye kube ukuthi ke naye akayigeze nje izitsha. Ngelinanga naye akapheke. Asikhulumele ukudla uyabona ngizozama ukuthi okungenani vele nje angazi kube nenkonzo kube neconference kuze wonke umuntu kuze umama kuze ubaba omncane kuze nawe ngixoxe nje le ndaba. Angazi noma abaphathi bami bayongivumelana ukuthi ngiyenze lonto. Bahlala lona uphela kadini uphoso le phesheya kothukela kwaSomopho empangeni. Namhlanje nje ngithi nansi kanakana ke abafethu sozwa lana kuma comment ukuthi nina nithini ithini imbono yenu. Ningakhohlwa ukusubscribe ni like ni follow ni view. Toodles.